izikhali zami ngoba-ke angizophuma isikhathi eside la. Kukhona-ke ucele ukufakaza ngikhulumile ngayizolo ukuthi ucela isikhathi eside ngase ngikunikeza u-30 minutes sizothetela yena-ke indodakazi uSimangele uma uyakwazi ukuyithulela sengasukuma ezenqaphile ngizocela ukufike umqondane nala ufike uzibuka ukuthi uqondene ukuze uphume kahle ku-YouTube bese uyazisho uzi-introduce emhlabeni wonke jikelele ka-YouTube uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu kusithoba
Baba uMpostoli Mtsibande kanye nomama Mtsibande egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngaxolisa bazalwane, igama lami nginguSumangele ngingowakHumalo. Amen. Ngisuke endaweni yaseNyukhasela. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu onikezile leli thuba. Impela ngafunyanwa izulu likaBaba uNkulunkulu liyikhaya lami. Haleluya. Nje ngicelile uBaba uMpostoli ukuthi ngidlulise ubufakazi ngoba izinsuku zami zokuphila angizazi bazalwane ukuthi seyisele zingakanani. Ayibonge inkosi uNkulunkulu ungibekezelele ungisuse kude usukela ngizalwa ngakhula ngaqala ukuhlakanipha. Haleluya. Manje ngicela nje leli thuba lokuthi ngidlulise ubufakazi kumbe ngalobo bufakazi bami bakhona uNkulunkulu azobasiza ngabo. Haleluya. Ngizalelwe endaweni yaseNkandla, ngakhulela khona. Ngingazalwa ngaba umlanjwana bazalwane, mama wami akashadanga nobaba wami. Haleluya. Ngingowesibili kumama ongizalayo. Amen. Singamantombazane simabili. Haleluya. uNkulunkulu wahamba nami indlela yonke ngikhula ngendlela nje ngazaleka ngayo mase bengixoxela sengikhulile ayijabulisi neze. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu akakubali konke lokho. Inhliziyo yami iyabheka izolo ubaba mayiqala ekhuluma ngendaba kaMose bazalwane. Haleluya. Ngathi nami nguwomunye owazalwa qede wathubuswa. Haleluya. Impilo yami ayizange ibe mnandi. Amen. Ngikhule ngisokola, bengilala esibhedlela unyaka nonyaka. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngiphethwe isifuba, ngiphethwe i-asthma. Kwesinye isikhathi ngiyakhumbula ukuthi ngangena esibhedlela ngenxa yekhwashi bazalwane. Haleluya. Mangisakhula nje ngila eminyakeni yo4-5 years. Amen. Isimo singekho sihle ekhaya. Umama esebenza emakhishini eGoli, esishile nogogo wethu wasikhulisa ugogo. Haleluya. Ugogo nomkhulu. Amen. Ekuhambeni kwesikhathi uNkulunkulu wazambula kimi ukuthi ungibizile insindiso endaweni yakithi yayikade ingaziwa. Kodwa wathi ngo1995 sivakashile eGoli, kuvalwe ikole ngoJuni, sivakashele umama wethu ozizalayo. uNkulunkulu lapho aqala khona ukwambula indaba yensindiso. Haleluya. Ngakade nje mina ngiyisontele eZayoni, ngihamba nogogo, ugogo wami ekhonza eZayoni. Haleluya. Mangabe sifika eGoli sivakashile umama agule abe nesifo somopho. Amen. Uma ngabe eba nalesifo thina sazi lutho sizingane, ngicabanga ukuthi ngangiseneminyaka ewu9 or 10. Haleluya. Abese ethi mangabe eklinikhi bethi hayi bazomdlulisela esibhedlela ngoba lo mopho wakhe sewudonsa isikhathi eside usephelelwa ngamandla. Ngenhlanhla ejardini umama esebenza kulo kwakade kunobaba osindisiwe, ubaba uMthethwa. Angazi wayekwayiphi indawo kodwa wayesebenza ingadi kwaMlungu. Amen. Ambikele umama ukuthi kuthiwa angihambe ngiye esibhedlela. Haleluya. Ngizoba mfishane nje bazalwane ngenzela ukuthi ngingayi esifobele nami ngenxa yokweqa isikhathi. Haleluya. Lo baba wayesethi before mama udlulele esibhedlela ngisacela singene endlini yakho siguqe sithandaze. Ngaqala lapho ukuzwa ukuthi kuthiwa kunenkosi uJesu, kuthiwa ngegama likaJesu phuma tokoloshe, phuma amadimoni. Amen. Kodwa ngaqaphela umopho wanqamuka ngaso leso sikhathi. Umama wayesethi cha angisaye esibhedlela, asambeni abantu abanginithengele impahla ngizokwazi ukuthi ngibuyele ekhaya. Ayibonge inkosi bazalwane. So insindiso ngayazi ngaleyo ndlela. Kuthe ngo1996 kwaba nomakhelwane wami osindiswayo wesifazane.
ngase sengimtshela makhelwane nanti izwi lobaseRoma 10:9 ngiyavumelana nalo nami kusho ukuthi sengisindisiwe yini ngaleyo ndlela ngoba ngiyavuma ukuthi lisho kanje nami lokho elikushoyo ngiyavuma amen wayesethi lo sisi mawukuthi uyavumelana nalo phakamisa izandla ke ngokukhulekele uvuma uJesu amen kwaba uqala kwami ukusindiswa ngo1996 bazalwane kodwa ngasindiswa lokho okungaqondi ubungane amen ngazi noma kokubungane noma kwakuhlelo kaNkulunkulu haleluya ngoba kwahamba kasala emiseni kaNkulunkulu amen ngaze ngavuka bazalwane seninabantwana ababili oqala ngamkhulelwa ngifunda umatric haleluya intombazane kulonyaka una 22 years haleluya ayibonge inkosi ngathi mangithola bazalwane lo mntwana woqala indlela engihlupa ngakhona ubaba wakhe wayengihlukumezi eyisilwi edakwa uphuzo oludakayo enesibhamu esingekho emthethweni ayibonge inkosi kodwa uNkulunkulu wangenzela nje umusa ukuthi ngikwazi ukuhlukana naye ngoba ngamtshela ukuthi mhla wangibeka isandla wokwazi ukuthi okuphakathi kwethu kuphelile kwenzeka wangibeka isandla ngelimlanga ngingenzanga lutho bazalwane ngaba neblue eye ngavuka ngayo emsebenzini ngine-blue eye haleluya emva kwalokho ngamtshela ngathi sekuphelile obekuhlanganisile ukuthi sibindi esingaka ngangisithathaphi ngamangazi ngaqede ngabaleka-ke bazalwane endaweni yangakithi enkandla ngazulazula ngithi ngifuna uthando bazalwane angithi ngizalwe ngiwumlandwana uthando lwabazali angilwazi into ekuthiwa uthanda ngiyazi ngazi ukuthi umuntu mayethu uyakuthanda kumele utshele umuntu wesilisa ukuthi uyakuthanda amen ngizama ukuqwashisa abantu abasha ngalobu bufakazi haleluya ngazulazula ngithi ngifuna uthando kodwa ngizange ngilithole into engayithola ngathola umntwana wesibili komunye wesilisa ayibonge inkosi bazalwane uthe sengikhulelwe lo wesibili ungumntwana wesilisa amen ngaphenduka bazalwane ngiselabor ward haleluya kufanele ngibelethe unesi wamtshela ukuthi umntwana akaphendukile umntwana ubheke phezulu ngamangala ngoba bengidla nesihlambezo sakhona amen okuthiwa nje lesi asigeji haleluya kodwa ngakhuleka ngathi inkosi yime ngifasela amafindo yime ngengangcolisa umzimba olithempeli lakho moya ongcwele ngathi inkosi uJesu ngicela ukuthi ungithethelele uma ungisindisela ngizokhonza ayibonge inkosi endibazalwane ngangisendaweni elangaziwa khona umuntu ngangisePhumalanga endaweni yaseBhethani haleluya lapho kwakusebenza khona lo baba wengane esebenzisa sona amen wayengangihlupheli khona kwala yena wayengangibeka isandla wayengaphuzi wayengabheki kodwa wayengihlukumeza ukuthi angishiye endlini ngine 8 months pregnant azi ukuthi sekusondela inyanga yokuthi ngibelethe angishiye endlini ahambe kwabanye besifazane lo muntu umdala kunami ayibonge inkosi bazalwane uyena osebenzayo mina ngisebenzi ngizoba umthwalo lapha ngihamba nalo 3 years girl wami uFacebook wami ayibonge inkosi bazalwane ngapha ngiphusha isisu la endlini akho shukela la endlini akukho phuphu ayibonge inkosi bazalwane ngahamba ngayobeletha ngingadlile ngenawo ngisho ifone ngingenawo ngisho imali yokuthi ngigibele itekisi ke at least mase kuthiwa ngiyahelelwa ayibonge inkosi angikwazi ukuthi ngizofonela iambulance haleluya kodwa uNkulunkulu wangihlelela ngoba ngangiloko ngikhuleka ngikhala kube manje umcamelo uphinde wonke umcamelo ngikhumbula kahle ukuthi kwakuyinyanga yabantu abasha mhla kufika umhelo kwakuyi16 June ayibonge inkosi bazalwane kwathi ngabothela ebusuku sengipakishile isikhwama sami ngithi uyabona ngoba nalo wesilisa futhi uyahlukumeza impilo yami akanginiki lolu thando engilongizulazula ngilifuna ngathi ongcono angeke ngoba nemali yogibela nginayo
ngizothatha lo 3 years girl wami ngipakishe impahla zami nangomunye eswini ngihambe ngihike ukuhike kwami njoba ngila eBethani ngizobhekisa ngaseGoli amen la ngazi ukuthi eGoli kukhona umama wami ongizalayo nodadewethu haleluya kwadlula ke lapho bazalwane ngisacabanga lokho sengipakishile isikhwama kwavele kwafika umehelo bazalwane nge16 June ngabekezela kwaze kwasaqala phansi ngadiliza impahla ngayibuyisela ku-wardrobe umuntu wesilisa Nkosi yami ngalungisa impahla engizohamba ngazo ngesibhedlela haleluya kuthe sengimbelethile umntwana sahlala iviki elilodwa eMpumalanga kusebusika ebusika eMpumalanga kulala isithwathwa every day wangisusa eMpumalanga enganemoto lo muntu kodwa imoto ibihlezi ingena petrol kodwa kukhona isiguli la endlini ngizama ukusho abantu abasha ukuthi masingalandelini imali haleluya mina bazalwane ngangifuna imali ngoba ngikhule vele ngingekho rich so ngangitshela ukuthi mhlawumbe umuntu oyonginikeza imali umuntu oyongikhuphula ongenza ngibe rich kube umuntu wesilisa kodwa kunalokho babengitholisa abantwana ayibonge inkosi bazalwane kodwa uNkulunkulu enomusa wangidlulisa lapho wangithatha ingane ine 1 week wayongilahla ekhaya eFryhead wangishiya no100 rand bazalwane haleluya namanabukeni lawo endwangu eyami ingane bazalwane yaphuma ngenabukeni lendwangu esibhedlela iphephazi angizange ngibe nayo imali yokuthenga iphephazi ayibonge inkosi ngoba lokuhambe silalela abantu besilisa besikhohlisa egcineni yithi esafarayo egcineni yithi esigcina imizimba yethu ifa haleluya ayibonge inkosi singcolisa imizimba yethu ngahlala eFriday ngifika kunenkinga yamanzi ubaba wayethenga isende sisha so sasikade sinebhili yamanzi angisebenzi nabantwana ababili lozelwe akakabi na certificate obvious ngiholela lo yi1 na 3 years and kwakusahora igrant engafiki nje 200 rand ayibonge inkosi bazalwane ngizocela ongadeli isikhathi nje mase ngidonse kakhulu angimisi amen so ke bazalwane ubaba wami ongizalayo wangitshela ukuthi kuleyo nyanga imini engizokhokhela amanzi ayesasho imali ephezulu angazi ayo 101 rand kodwa kimi yayinkulu lo mali ngoba ngangingasebenzi ngixakekile ngiphethe abantwana ababili manje ngaphoqeleka ukuthi ke ethena 3 weeks ngidonze ngiphindele enkandla ngiyoxolisa kugogo ongikhulisile amen ngoba ngaweqa umyalo kagogo wami ngathi ugogo awusemdala ugogo akazi ukuthi mina ngishilidla ubusha bami haleluya ukufa kwangiqande emazweni ngabuyela emuva kugogo senabantwana ababili ngathi mangena isalukwazi asabona kahle behlweni sathi uphethe ngathi ngiphethe ingane ngokuthi kwakuwumzali onenhliziyo enhle wajabulela nje ukuthi ngibuyile ekhaya amen wangamukela wangixolela ngahlala ke ngabakhulisa labantwana ngagula bazalwane emzimbeni ngoba ekundindeni kwami ngashaywa ngokufa okuthile bazalwane amen ziningi izifo wena muntu omusha ke osandile uzowazi ayibonge inkosi haleluya ngashaywa ngesifo bazalwane kuthe mayethu 1 year umntanami ngaqala ngayibuyisela enkosini bazalwane ngaqale ngalinda yena ubaba wakhe ukuthi abuye eze kwi-off yakhe ngoba naye wazi lelo khabo mama wakhe enkandla kodwa ngokusebenza wayesempumalanga mayefike off ngangizokutshela nje into eyodwa ukuthi mfowethu ungihlukumezile emoyeni wami ngokuthi so sengicela ukuthi ngihlukane nawe ngikushiye sengizosindiswa ngathi mangimtshela wathi unamagqubu wemuntu wesifazane ngathi cha nginawo amagqubu kodwa ngoba ungihlukumezile sengibona ukuthi angivele ngisindiswe ngilahlele kuNkulunkulu wathi uqonda ukuthi ke manje usuzohlukana nami uhambe uyosonta ngathi
Yebo mfethu usho khona. Wathi ayikho inkinga sisivele mina ngeke ngishade nomuntu ongawakhonza amadlozi. Ngathi laze lanzima lelo gama ngoba bengithembile phethe ngoba ngimzalela indodana nabantwana bamantombazane mhlawumbe ngoba ngizela indodana hayi uzongishada ayibonge inkosi bazalwane. Kodwa nje wangiphendula ngalelo ukuthi yena ngeke ashade nomuntu ongezukuwakhonza amadlozi, ongezukumgayela utshwala. Ayibonge inkosi. Waze washona-ke nokho bazalwane engashadile. Amen. Ushone indodana yethu sineminyaka ewu7, sengiphendulile sengisindisiwe. Haleluya. Ngagula-ke bazalwane ekuguleni kwami, kodwa mhla ngirepenta uNkulunkulu wenza ukuthi isifo singabi nawo amandla emzimbeni. Ngamkhonza uNkulunkulu ngiphila. Amen. Haleluya. uNkulunkulu wangikhulisela labantwana ababili. And bebethi mangabe begula behlaseleka ngibabeka izandla mina egameni likaJesu qede baphile. Haleluya. uNkulunkulu nje wangifundisa leyo nto ukuthi angizothemba iphilisi kodwa ngizothemba yena yedwa. Amen. Ngidluleke lapho bazalwane, and uSathane enye into ayengisabisa ngayo kulo baba wengane, wathi uSathane uma uhlukana naye akeze ukuyondla ingane, uzoyondlela ubani? Ngathi mina hawe Sathane, futhi ngavele ngaqonda ukuthi cha uSathane lo. Ngathi Sathane kakade vela ngayondla, manje uzoqala kanjani ayondleke ngoba nakusengihlukana naye? Ngavele ngaqonda ukuthi hayi iphimbo lesitha ngamala bazalwane. Wavele waqala ngaleso sikhathi wayondla ingane. Haleluya. And ubeyifaka imali inyanga nenyanga, efaka i500 ngangayiceli ngenxa yokuthi mina sengizinikele kuNkulunkulu. Haleluya. So ngixwayisa abomama, ngixwayisa abantu besifazana abasha abanabantwana ukuthi ungalaleli boyfriend ikutshela ukuthi usuhlukana nami ngoba ngeke ngiyondla ingane. Ukhona uNkulunkulu yondlelana. Haleluya. Ngiwufakazi namhlanje lezo ngane zami eziwu2, enye iyasebenza iqedile university, enye iqedile umatric. Ayibonge inkosi. Haleluya. Indaba yami lapha-ke bazalwane, ubufakazi bami bamanje bokugcina, wahamba nami uNkulunkulu, ngasindiswa, ngihlabelela, ngidumisa uNkulunkulu ngokuhlabelela, ngayinikela ngaphansi kwelinye ibandla. Amen bazalwane. Engeke ngilisho igama lakhona egameni likaJesu, kodwa nje ibandla elithi alifani impela naleli, ngisho nangokugqoka. Ayibonge inkosi bazalwane. Wangikhulisa uNkulunkulu, kodwa ukuthi ekuhambeni kwesikhathi sengina 6 years ngisindisiwe. Ayibonge inkosi bazalwane, ngizigcinile ebungcweleni. Haleluya. Jesus. Yaqala inkathazo bazalwane. Angithi kuthiwa masizihlambulule. Uma uzwa umuntu omusha uvukelwa inkanuko, hlambuluka. And awuhlambuluki kunoma ngabe ubani. Hlambuluka kumuntu ofanele, ombona ukuthi lo ngifanele ukuthi ngizihlambulule kuye, ongeze uhambe xoxa nenhlambuluko yakho, kodwa ozokuhambisa kuNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Mina-ke bazalwane ngeke ngalimala khona, sengigcine for 6 years. Ngalimala ngonyaka ka7, ngalinyazwa umfundisi bazalwane, ngangihlambuluka kuyena. Ayibonge inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngihambeke bazalwane iminyaka eminingi, bengisemkhiphi 12 bazalwane, ngazi
sonke lesikhathi bengilongishisekela ngomkhonto uNkulunkulu. Sengineminyaka ewu7 ngisigcinile it was 2012 bazalwane. Lapho engathi umfundisi wami engangihlezi ngihlambuluka kuyena okunamhlanje ngimangalela ngalawo magama engangahlambuluka. Ukuthi ngani wohlezi uhlambuluka ukuthi mina umfundisi uNkulunkulu ngisele bani mina ngoshado ubani. Haleluya. Yena kushuthi-ke isitha naye samhlasela wabona ukuthi akube uyena oshada mina although enonkosikazi wakhe. Haleluya. Wangihawukela uNkulunkulu kodwa bazalwane ngihlalile emshadweni ebengitshela ukuthi umshado right. Sengithole nokuthi bawumama umfundisi. Yaqala neministry and le ministry iyakhula. Mangabe nje kuyiSunday bonke abantu abakhile endaweni bezwa ngale voice isihlabele lidumisa uNkulunkulu umfana eshaya insimbi indodana yami. Haleluya. Bahlabeka abantu beze bethi cha sizozwa nje sobuka lo muntu ohlabelela kangaka uyayithinta inhliziyo yethu wayikhulisa uNkulunkulu le ministry. Kodwa izinto mangithi ngiyabuka azenzeki bazalwane. Mina-ke bengiphila ngokuyihlambulula bazalwane ngoba unembeza wami ubungenakho ukuthula. Kusukela indaba yami yaqala ngo-2012 angikaze ngithole ukuthula. Saze sashada ngasese bazalwane. Kodwa kwangashintsha ngisho iphasi isibongo sami sangashintsha ngoba vele lento esasiyenza uNkulunkulu wayengasekho. Nale ministry yaqala nje sayiqala phezulu kwesisekelo esingekho. Ngiyangithi-ke mina yingakho uNkulunkulu eyibhidlizile egcineni. Yingoba isisekelo kwakungebona ubungcwele. Kodwa yakheke esisekelweni samanyala nencithakalo. Ayibonge inkosi bazalwane. Wangihawukela kuNkulunkulu ngihlalile kulo mshado for 7 years bazalwane. Indodakazi yami na7 engithole kumfundisi. Haleluya. Egameni likaJesu uLasboni uneminyaka ewu4 intombazane naye futhi. Ayibonge inkosi bazalwane. Kulo mnyaka ngiphakathi ngishikashikeke emendweni ngizihlambulula nakubesifazane bangolwesine ngoba uNkulunkulu wangivulela lo platform ukuthi kube khona abesifazane abakhulile abahlanganyela nami andibona bayayibona into kaNkulunkulu ekimi. Kodwa manje mina ngidliwa unembeza wokuthi kube niyazi ukuthi lo mshado lo awukho esisekelweni sobungcwele. Haleluya. Kuthe ngomunye unyaka uNkulunkulu wanginikeza lelizwi bazalwana ngisanda ngo-2022 yini. Haleluya. uNkulunkulu wanginikeza lelizwi bazalwane elapha yakuyisambulo kuchapter 3 from verse 8. Ithi ngiyayazi imisebenzi yakho. Beka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongenakuvalwa muntu. Ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami kawuliphikanga igama lami. Haleluya. Beka ngiyabakhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo kepha beqamba amanga. Beka ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho bazi ukuthi ngikuthandile. Haleluya. Ingakho bazalwane ngihlabelela ngithi ngafunyanwa. Ingakho futhi ngihlabelela imihla namalanga ngithi nginguthandiwe ngathandwa. Ngithandiwe ngiyanakekelwa emazulwini. Kuthe bazalwane ngo-2019 uNkulunkulu wenza ukuthi athi ukumnyakazisa ukuze ngibone ukuthi le ndawo engikuyo ayikho right but ngisukile endleleni kaNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu wenza ukuthi isifo-ke manje lesiya engangisitholile sibe namandla. Haleluya. Angithi phela manje sengitholile labantwana laba abawu2 ongangisakhulelwe lo wesithulo lo number 4 magcina. Haleluya. Isifo saba namandla ngagula bazalwane. Mangeklinikhi kwathiwa ngiqala treatment. Haleluya. Mangibuya nale treatment ngathandaza ngathi uNkulunkulu bengihlezi ngifakaza ngithi angisoze mina ngaphila ngephilisi
kodwa ngizophila ngawe Nkosi uJesu. Lamaphilisi ngizowadla izinsuku ezu21. Ngiyacela ukuthi after lo 21 days ube Nkosi sewungiphilisile. Ngabamba lokho call, ngaqala ngawadla. Nangithi bazalwane mangiligunyile leli philisi, angizazi mina izinto engangizibona ngangibona ngisho abafundisi abathuwele kube ngathi embhedeni sengiyisidudla kodwa umbhede mncane noma amathambo ami mancane. Ngaqala ngahluleka ukuhamba bazalwane, ukuphuma nje endlini ngihambe ngendlini encane kwakuba inkinga. Haleluya. Ngabize ngilinde ukwalale bese ngicela ubaba ngicela umphelezele ngendlini encane. Haleluya. Kanti uNkulunkulu uzama ukungilethela inhlupho manje ukuze ngizophaphama ngiphume la kusenesikhathi ngingakafi. Haleluya. Wangikhipha uNkulunkulu bazalwane, wangisindisa. Kwathi ngo-day 14 ngidlala amaphilisi, kwafika nje enye inceku kaNkulunkulu yasendaweni ebijwayele ukufika ekhaya, ifika ithi asikhulekeni. Ifikile le nceke ivakashile, kwafika nomunye uprofeti naye uvakashile ezujuwali bavakashela umama mfundisi nobaba umfundisi. Amen. Asibona inkinga nje, ngibonela ukuthi nje sengitholele isikhundla nje sokuba umama umfundisi. Haleluya. Kodwa futhi unembeza unakho ukuthula. Amen. So ngo-day 14 ke aprofetheke leli ncebo ithi I see 21 days. Bazalwane, ngendlela uNkulunkulu ebengimlangazelela ngayo mina abekho abaprofeti engingabazi. Haleluya. Ngisho abasebenzisa amafutha ngayithuka sengihlanganyela nabo, kodwa futhi uNkulunkulu wangikhipha. Ayibonge Inkosi bazalwane. Athi ubona u21 days, ubani lo onesinqumo sika 21 days? Sibukane endlini sibawu4 endlini, sibukane nami sengikhohliwe. Awubese ingqondo yabuya ngithi ayimi mzalwane. Abesethi sukuma ke mama ngikhuleke nawe, ngisukume kakhuleke nami. Ngingamchazeli ukuthi uwani 21 days. Avele athi ngibona ingelosi iphethe ibhawu yegolide ikhongozela inyembezi zakho. Uthi uNkulunkulu ukukhala kwakho kufinyelele bazulwini. Ngasibamba leso siprofeto egameni lika Jesu. Ngawadla amaphilisi only 20 days. Elika 21 angibane ngisalile. Ngiyaphila kuze kube namhlanje from 2019. Ngawadla only 20 days. U2024 manje ngiphila ngoJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Amen. So ngaliba uNkulunkulu wangenzela umusa, ngathola igroup le yasekhaya lezwi bazalwane, nokho yafika qala kumyeni wami. Amen. Lo bengithi umyeni wami. Amen. Uyena bamfaka qala ekhaya lezwi esenkandla emngcwabeni. Mayefike ukhasela athi hayi nayi igroup engababonsibande, hayi ngiyamazi nje lekwasiza abantu. Ini achaza umfundisi hayi nami ngitobi phone yakhe ngangakabi nayo i-smartphone, ngisasebenzisa ubhopop. Leli ke ngilalele bengithi hey wangikhumbuza African gospel lo babolenza kanje, kodwa ngilalele manje ngiqale ukuthi kodwa manje Paul lo ongilalelisa yena akayiview ezinye inkonzo. What's going on? Amen. Kodwa ke lona leliphimbo elinensayo kwaba nje nomunye umzalwane wesifazane esikhonza naye ebandleni. Wathi nje we mama, bevamise ukushare lama ngabe kulesine engekho umfundisi singabe sifazane sodwa. Asisherele lo mzalwane ekhuluma indaba yokuvunywa kwezono, esilalelisa ubufakazi, silalelisa lo babonsibande Nkosi yami, kanti angazi ukuthi ngizogcina nami sewubaba wami. Ayibonge Inkosi bazalwane. Ngilalele ke ngiqale manje ngithi pay attention ngoba inhlupho kunokuthi ziphele kulomuzi ziyanda. Uthango lugugile, ayikho into elungayo la ekhaya, yilokhu usafika ku-extendwa, ayikho indlu yokukhonzela, sibhizi sikhonzela endlini esilala kiyo futhi kuhlale kuze kuhlale ngisho ekamereni, kuhlale ekhishini usale sikhulu kugcwala ikamero. Uyabona nje ukuthi ayikho lento, akekho uNkulunkulu la. Sesikhonza ukuthi vele siney'phiwo, abashumela wavele baney'phiwo, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu okwazile ukuthi angenyula angivula amehlo
So lo mzalwane bazalwane obelokhu engilalelisa lezi inkonzo uyena uNkulunkulu wangibonisa embonweni engathi ngivale kamehlo ede ngamtshela ngathi mama angibone emehlweni lo mama wangibeka isandla emehlweni amehla avuleka ngaqala ngaphuma kuleyo ndlu engangikuyo naye mangiphuma ngiya komunye umuzi ngafike ngakhulekela intombazane eyayipossessed inamadimoni ngathi uJesu Kristu inkosi yabadelivered intombazane yilapho ke engibone khona ukuthi uNkulunkulu ngempela ufuna ukungikhipha la and December omunye umzalwane wangitshela nje iqiniso wathi nje sisu semkhiphitweni phuma baleka ngeenyawo zakho zombili ngathi lo unomoya ngoba nakho nayashiwa indoda yakhe amen ngaqinisela ngisasetha kahle ingqondo haleluya uNkulunkulu nalapho ngiyambonga ukuthi wangibekezelela cause ikhalezwi ngingakalutholi mhlawumbe kubethwa ngase ngilithola uNkulunkulu wayokhipha ngawo December haleluya so bezalwane ngathatha isibindi nami ngalingisa uMose owakhetha ukuthi ahlupheke nabantwana bakaNkulunkulu kunokuthi athokoze isikhashana esonweni haleluya ngishiye phansi konke bazalwane ngawushiya umuzi impahla engithengele zona nempahla esithenge sindawonye ngayishiya ezami zogqoka ngayithatha ngayishisa wasale ngangithengele zona bazalwane ngiphakamisa nje amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mawumfuna ngenhliziyo yakho yonke wenza sure ukuthi uyakuholela la afuna yena ukuthi akuholele khona so ke bazalwane uNkulunkulu uyangenzela usuku nosuku ngiyabonga kakhulu ukuthola umama uNtsibando umama onothando bazalwane uMaNtsibando wangikhombisa uthando engalwazi engangilokuzulazula ngilifuna kusukela ngikhula kodwa namhlanje uthando lomzali ngilitholile uthando likaBaba ngilitholile bazalwane baba uNtsibando ezilokhu nje sizobathobela sibahloniphe sibanikeze indawo yabo mina ngisizakalile angiseyeni umama uSibanibani nokho abanye basangibiza ngomama uSibanibani haleluya ngoba bakajwayeli kodwa uNkulunkulu uzobasiza bajwayele ngingumakhumalo nje egameni lika Jesu Simangele Khumalo egameni lika Jesu ngicela ukusho nje indlu igcwele ukuthi mina bazalwane kusukela namhlanje sengingowalapha entabeni endlu kaJehova ngiyabonelela egameni lika Jesu ngiyacela nje ukuthi ngamukeleke Nkosi yami bakithi angazi noma ngisagcwele ukuntandane ngiyacela nje ukuthi ningibekezelele emaphutheni mhlawumbe ngizothuka ngiwenza ngingalakile egameni lika Jesu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu kade ngisemkhosini nje last week la 7 days uNkulunkulu wavele wangivulela iplatform bazalwane kune studio enziwa liso January ngiyorecord ubufakazi egameni lika Jesu uJesu Kristu inkosi ngiyabonga babethu amen. Inkosi